Woy bhekela. Iyakhonkotha, iyakhonkotha imbongo konobamba konolitshe. Iyakhonkotha, iyakhonkotha imbongo konobamba konolitshe. Iyakhonkotha, Iyakhonkotha, iyakhonkotha imbongo konobamba. Woy bhekela. Iyadla itshe. Idlodle nophapha ekhanda, thambo lenyoka lihlabela imzonda. Bahlala behlinile, bahlomeka, bahlekisa thina. Onhliziyo zibuhlungu bahleka, ngaphakathi inhliziyo ziyakhala. Anganibone bahliphisa, thina siyakhala. Lalela, leli gama silithenganga, salisebenzela kanje, sasiquzuka sekudala sishizila le ndama yensizwa. Hayi, lezi esikhule ngochizi la, ukubekezela kuzala impumelelo. Sonke besibeka amabala, bakhafula babhekise ngakithi, bezisondela ubala, besidelela, bethi sigquba intwala ngewisa, bezama ukusilwisa, besilwisa. Abanye besithuka, bethi simoshela isikhathi sethu, kodwa sabashaya indiva, saqhubeka nento yethu. Bakwethu, ukuzonda indlondlo kuyafana nokubona umfana emithi. Uma kungena indlondlo kukhala abantu, bajabule abasithandayo, bethi izitha ziyajabha. Indlondlo utalakho, into angeke uyibambe. Hhayi ngoba sithanda ukubuka, kodwa sokwenzela into yamehlo. Indlondlo enophapha ekhanda, xumanena phakathi komkhambathi, shaya ingoma kushunqa uthuli, kudabuka inhlabathi. Sisazoqhubeka nokujabulisa abantu, sihamba amazwe, senzele ukuthi nabangakezwa ngathi bazwe. Phela yithi ojikelele, yithi omaqonda, ngeke nilungela kithi, omelana nathi akakazalwa. Asenzi kakhubani, ukubambisana, inhlonipho nokubekezela. Uma ungenze njalo, nawe izinto zakho zohamba ngendlela. Indlondlo enophapha ekhanda.